Praise the Lord. Senibingelela abazalwane egameni lika Jesu. Cha nginibingelela kwelika Jesu Kristu waseNazaretha. Nginibingelela egameni lomfeli wethu. uAlpha noOmega isiqalo nesiphetho. Owayekhona emandulo namanje usekhona. Unguye futhi umile inguna phakathi. Nginibingelela kabafunga kungajiki. Nkosi yamakhosi. Sibonga abazalwane egameni lika Jesu sekushiwo ngomunye wabafowethu abayihambile le ndima noSicelo igama lami nguSipho ngasemambatheni ubhuti uDJ Sgqemeza aka Mali Ikhukhula Mbatha nginibikelela abazalwane namhlanje cha nginibikelela ngento angeke ngisaya kude kakhulu uwashila ama memories umfowethu uIvan esibe nawo noSicelo Mbokazi kukhona konke ngiyakubonga ngikufundile kuyena. Ngiyabonga ikhathi zokuhleka esibe nazo together. Ngiyayibonga inyembezi zokukhala la imndeni yethu sobathathu ebikade banezimo sivakashelana khona. Siyayibonga futhi lezo nyembezi bekungeze injabulo nala yonke lemndeni bikade ikhona. So njengakusho kumndeni waMbokazi omakhelwane nabangani nabafowethu sinabe SABC na Ukhozi sengathi uNkulunkulu anganivala amanxeba kulesi sikhathi esibe kangaka mkhulu. Siyakhalisa kakhulu nawe ngiyazi benezwana kangakanani nale ndoda odade wabo ingane usekhulumile uIvan siyitshelile into efanayo and siyafisa ukuzwana kwenu uqhubeke kungabi sekuphela ngoba ubaba engasekho bese ngithi kumama wamadlala uncinci bazalwane ngiyazi ukuthi ezikhathini enjengalezi abantu besifazana ababonga for imisebenzi abayenzayo. Lo muntu wesifazane Ivan uzofakaza uSicelo engaboni nakubona ehleli. Manje ngaboni wayengazi ukuthi kwenzakalani. Alikho ilanga esikazange simfice lo mama ehlele esibhedlela. Omunye umuntu bengathi mhlawumbe uhleli wenzela ukuthi uSicelo mayevula amehlo abone ukuthi uyangithanda nangu khona. Uhleli uhlalela umuntu ongaboni ongezwa lutho for almost a month. Uzamile siyilwile yonke impi kamfowethu kwaze kwafika la kufike khona. Menze mfowethu siyabonga ukuthi uthathe isikhathi esingaka sika baba. Ngiyazi abanye bebeseyikoleni nasemsebenzini kodwa ubukhona uwehla wenyuka naye. Nakule episode yakhe yokugula kokugcina uSicelo beyifighter we thought ukuthi usazophinde alwe futhi nakulokho. Kodwa ke kwagcina kwamenela. Kumnandi ke into engithandayo mina njengabantu abazalwane yokuthi konke lokho kwenzakalayo uNkulunkulu akekho ezulwini enwayikhanda engazi ukuthi kwenzakalani. He knows about this. And was ngalokho futhi in actual fact he knew about it before the foundations of the world, before umhlaba ufomwe athi let it be. Wayazi ukuthi kuyoba khona usuku olunjengaleli and uyazi futhi nangolwakho usuku. Sicelo hambe azana noNkulunkulu emhlonipha futhi emsaba uNkulunkulu. I wonder ukuthi mina nawe makufika wethu umgqibelo onjengaloswe wazana naye ngoba ukuphenduka ngale kwethuna akukho. Bazalwane nginishiya ngezwi mayibhala umpostoli Paul kuHebrews 4 verse 15 and 16 uthi asinaye umpriest omkhulu ongena kuzwelana nobuthakathaka bethu ofikile walingwa njengathi wahamba ngenasono. Athi verse 16 asizeni kuye esihlalweni somusa ngelikhulu iqholo samukeliswa amandla okukuthwala lokho. These two shall pass. Jesu wakhala mayifica uLazarus eshonile ayemthanda kakhulu. So uma ekwazi ukukhalela umuntu oshonile ninyembezi zethu we understand ukudlula wonke umuntu okhona. Uyinduduzo ephelele boziduduza bonke osiqemeza ngamazwi abawashoyo but induduzo ephelele itholakala kuKristu. Now the Lord is the Spirit. Wherever the Spirit of the Lord is, there is total liberty. La kunomoya kaNkulunkulu khona inkululeko ephelele iyadala khona. Nkosi musibusise uSicelo usuku lwakhe lokugcina namhlanje simbuka eseboxini kaze mina nawe kuyothiwa ngathi mhla sesihambile. Amen. Second